Sanibonani emakhaya namakhaya nakho konke lapho kufinyelela khona le video lo okhulumayo umlungisi Zwelihle Gumede khona la kwimlula TV. Ngiyoma hlaniyazi ukuthi le channel siphethe indaba ezishisayo, indaba evutha amalangabi, indaba ezishisa namhlanje sobheka indaba enkulu kakhulu yomculi kaMaskandi uMthandeni Mfoka Manqele. Njengoba simazi ukuthi umculi ovelele kakhulu ikakhulukazi la kuMaskandi kule ndima yoMaskandi nokuthi soyibiza ngenkosi yoMaskandi singazike lapho ngoba sazi ngendaba zamakhosi njengoba sesazi ukuthi baningi ke abaculi bayibiza ngamakhosi. Umthandeni Mfoka Manqele thina besimazi ukuthi uyinxusa kwaKhathi kodwa sekuvele ukuthi Mfoka Manqele useyinxusa futhi naka Jonathan D. Njengoba besazi ukuthi ka Jonathan D umuntu ebesimazi njengenxusa khona uMkhuzani Mpungose kanye noShwi ibona abantu baziwa njengamanxusa yale brand lena. Kanti uMfoka Manqele poste ivideo enkundleni yokuxhumana uFacebook lapho eseqinisekise khona impela ukuthi naye useyinxusa yaka Jonathan D. Lokho ngabe kusho ukuthini kuwe mbukeli? Ngabe kusho ukuthi uKhuzani mhlambe sophelele umsebenzi? Ngabe kusho ukuthi bazosebenzisana yini promoter le brand yaka Jonathan D? Asazi ke mbukeli kwazi bona nebenkampani Jonathan D. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba? Sacela ukuzuza uvo lwakho, hithe laphana i-notification bell, usubscribe bese uyakhomenta. Nisale kahle. Ake nisale nibuka nayo ivideo yaMfoka Manqele lapha aqinisekisa khona ukuthi ngempela useyinxusa la ka Jonathan D. Siyabonga.